Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukela kwesimanje sonke sikulethela zona indaba efika ngaso-ke isikhathi sekutholakala-ke izandla abantu bababaza-ke ibhadi ukuthi-ke asikwazi lokhu-ke izandla ey'tholakala endleleni-ke eduze emgwaqeni laphana-ke mbukele. Amaphoyisa-ke aseveze ukuthi ngemuva kophenyo lokuqala olwenziwe laphana-ke ukuthi-ke lutholwe-ke ukuthi-ke izandla ngempela-ke ngabe ezangempela noma-ke cha kusona-ke ezangempela. Amaphoyisa-ke aseveze ukuthi-ke lezi zandla-ke akuzona-ke ezangempela-ke abantu nje abazenzele lezi zandla. Abantu-ke mabengethuki ngalezi zandla ey'tholakale laphana-ke eduze komgwaqo mbukeli. Nansi-ke ividiyo lapho-ke amaphoyisa noma-ke lapho-ke abebesesha khona ebebebheka khona ukuthi ngabe ezangempela lezi zandla noma akuzona, beveza ngempela ukuthi cha lezi zandla-ke akuzona-ke ezangempela. Nansi-ke ividiyo mbukeli, siyabonga. Awusilunga. Ngithuetheni kodwa ngishone izifo ngathi umuntu hayi abeqinile lento. Ima kumhlambi uvelaphi? Umhlambi uvelaphi? Lapho umhlambi ongaphezulu. Kodwa ngibuza umhlambi ukuthi ungavelaphi? Iyakhiwe. Usengasunga kanje kodwa umuntu. Sethi umuntu womuntu. Iyangazela ngempela. No, yabona amaphoyisa amefika la alingekho into ebesimele siyeke. Yayizobe into enkulu bangawafuna noma ilapha amaluphoyisa. Njengoba ngisho ukuthi mina la besiqinile kuyabaza futhi. Bona besiqinile.